uye eNiniva. Ngamanye amazwi izwi kaJehova lifika kuYona lizothi akasuke la akhona eye la izwi elithakaye khona. I-conversation yokuqala masiqala nje sifunda sizwa uNkulunkulu elithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma noJona wathi Jona suka la okhona uye la engifuna ukuthi uye khona. Kusho uNkulunkulu wasemazulwini onamandla kusho kuYona uthi Yona ngifuna usuke la okhona bese uya la mina ngifuna ukuthi uye khona. Yeah, ngifuna ungayikhohlwa le ngoba bazalwane khona into esifanele siyiba. uNkulunkulu ukhuluma Yona uthi akasuke la akhona la uNkulunkulu amthuma khona. Suka uye eNinive umuzi omkhulu. Yes. Umemeze phezu kwalo ngokuba ububi balo bunyukele ebusweni bakhe. Ngimnika ne-message yokuthi umesuka ehambe eNiniva akafike ethini yini isizathu sokuthi akahambe eNinive. Yes, qhubeka. Verse 5 yes. Khona amatilosi esaba akhala kwabayilelo nalelo kuNkulunkulu walo aphonsa elwandle impahla ebisemkhunjini ukuba ibelula kubo. Amatilosi abantu ababehamba noYona. uJona siyakhumbula sonke ukuthi wathi efika bazalwane wathi uNkulunkulu ekhuluma naye ethi akasuke emthumela eNiniva wasuka la uNkulunkulu wayethi akasuke khona. Siyakhumbula ngithi bazalwane uma sesukile uNkulunkulu la uNkulunkulu wayethi akasuke khona wasuka mabola kwangathi uya la uNkulunkulu athi akaye khona. Kanti akayikhona la uNkulunkulu akathi akaye khona. Kodwa khona ngesikhathi eqeda ukukhuluma uNkulunkulu ngezwi lakhe ethi akasuke wasuka. Ngamanye amazwi thiki indaba yokusuka ngoba ngempela wanyakaza uJona ngesikhathi uNkulunkulu ethi akanyakaza. I-problem eyokuthi uYona ekunyakazeni kwakhe akayanga la uNkulunkulu wayethi akayikhona, but siyamnika imaki lokuthi wanyakaza after hearing the word. Oh yes, siyamnika leyo. Thembe sesukile-ke walayisha umthwalo wakhe, walayisha yonke into anayo, wahamba waya emkhundini. Mefika emkhundini wafica umkhumbi wrong ngenxa wasekuthi mayubona lo mkhumbi ukuthi wrong awubona futhi right. Wasukuthi ngenxa yokuthi wayenemali eafforda ukuya lapha afuna ukuya khona. Ithi iBhayibheli wangena wrong. Imali yamlekelela faka ukuthi akhokhe ukuze ezoya la athanda ukuya khona yena ngokuthanda kwakhe. Wasizwa imali yakhe. Ngakho kahle ukuthi into ebizombamba ukuthi engakwazi ukuya la athanda khona imali ayenayo. Kodwa yamlekelela this time. Yamenza waya la afuna ukuya khona ayila uNkulunkulu afuna ukuthi khona. Kenzeka i-provision uyithole i-provision from above. Kodwa uyisebenzise kuye la uthanda khona ayila uNkulunkulu afuna khona. Usebenzise the same thing oyithole kuye kodwa ungayisebenziseli kuye. So le provision ayithole kuNkulunkulu wayisebenzisa ukuya kwamathanda nhliziyo. Mefika wakuthi mefika khona ngenxa yokuthi kulabafika kubo ufika uphethe imali but asikwazi ukudedela ngoba vele uphethe nemali. Even though faku bephuma kwinkolelo engafani, iBhayibheli masifunda lisitshela ukuthi labo bekholela bekuhama Gentiles, bekuhabantu aba against uNkulunkulu wakwIsrayeli, bekuhabantu ababekhonza uNkulunkulu abahlukene. Masiphansi siyaphansi ababekhonza uNkulunkulu abahlukene. Ngifuna kube ngathi uyabuziseka. Bekuhabantu bebekhonza uNkulunkulu abahlukene, abanye bebekhonza uNkulunkulu bamanzi, yabona? Abanye bekhonza uNkulunkulu belanga, abanye bebekhonza uNkulunkulu abahlukene, bebekhonza uNkulunkulu abaphethwe izinto. Nikhona ngithi bakhona. Abanye bebekhonza uNkulunkulu wenyanga, abanye bebekhonza uNkulunkulu welanga, bebehlukahlukene. kuNkulunkulu abaningi abakhonzwayo kulomkhumbi angena kuwona, but bamwelkhama ngenxa yokuthi uphethe imali. Bathi ngeke uhlala
wangena wahlala phakathi kwabo. Uthe besehleli phakathi kwabo yahamba umkhumbi and waba nenkinga umkhumbi endleleni. Kunento engifuna siye kuyo bese siyathandaza siyahamba. Waba nenkinga umkhumbi endleleni. iBhayibheli ngathi lithi uNkulunkulu wayesekhuluma I'm highlighting bazali wami. uNkulunkulu ukhuluma ubekade ekhulume noJona ngithi kuverse 1. Ethi weYona ngifuna usuke uhambe eNiniva wakhuluma naye. Kwasukuthi uYona wengayenza ngokuphelela into eshiwo uNkulunkulu. uNkulunkulu ke wenzani mfaka umuntu ongezwa. Umuntu kumele wakhuluma nawe uNkulunkulu ngezwi uyadlula ezwini enyukele to the next level. La sokhuluma khona nge-circumstance. Wakhuluma ngesimo kumuntu ongalizi izwi. uNkulunkulu uyadlula umuntu ongalizi izwi. Uthola ukuthi noma silishumayela uthola awusanizwa. Awusakho kwi-level yokulizwa kodwa uyi-level yokuzwa izimo. Uthola ukuthi ke manje noma kulishukeleliswa kusazwakala kodwa into ezwakalayo isimo. Mangabe wena ufika la izimo uzwa kangcono. Bakhona abanye abasengezwa lutho kodwa ufuna uNkulunkulu azethe ngifuna ukudedela ukuthi kushone kwakhe unyaka nonyaka. Ngoba ungizwa kahle makunesimo esimhluphayo kwakhe noma ekhaya lakhe. Yena mangabe kungenasimo ayikho into ayizwa ngayo. Ngoba uma kungekho simo ukhuluma ngezwi lami kube ngathi uyangizwa kanti uyakhohlisa. Akangizwa akenze lento engithanda yenze. So wabona lenkinga kuNkulunkulu ukuthi noma lo sengikhulumile naye kodwa uyangikhohlisa wenze ngathi uyakhona. Kanti akayikhona. uNkulunkulu wenze kuba nge-circumstance ngoba uyedlula ezwini akhulume ngesimo. Nikhona ibaba ngithi bazalwane. Uthe bese ethetha ngesimo ngesizwe iBhayibheli lithi waba nesixoxo kwasukuthi kuno-ship master. U-ship master uyena obenegunya kulomkhumbi, uyena obelawula la emkhunjini, uyena obenza isiqiniseko sokuthi everyone is safe. Obenza isiqiniseko sokuthi wonke umuntu usafe, wonke umuntu uyafika la uyiwa khona. U-ship master uyena one-authority, uyena olawulayo kulomkhumbi. U-ship master lithi iBhayibheli ke u-ship master wathi lunguza ehambe ecinga ukuthi where is the problem. Lithi iBhayibheli it was after bekade belahla izinto zabo. Ngiyakuzwela manje hlala phansi ayithanda. Bekade belahla into zabo. Lithi iBhayibheli zonke izinto mabona ezayisinda bayithatha bayijikela ngaphandle ngoba babenzela ukuthi umkhumbi mhlawumbe ube lula. Ngoba umkhumbi kwakungathi uyasilwa ngendlela isivunguvungu esasilwa nabo ngakhona. Lithi bazama ukulahla zonke izinto ezazikhona ngaphakathi ezazinevelu ezasinesindo ukuze umkhumbi ube lula kodwa still umkhumbi washuphela ushuqedwa isivunguvungu esasibavukeleyo. Isivunguvungu esasingezwato wenza umkhumbi lula noma umkhumbi awukho lula. Isivunguvungu esasingalawuleki ngoba akusona isivunguvungu esasivela kuSathane kodwa isivunguvungu esasivela kuNkulunkulu uqobo lwakhe. Noma bethanda ukusikhama ngoba bayazi ukuthi usually mangabe kunesivunguvungu esikanje siyayisilahla into ayisindayo bese bangcono, siyayisenza okuthile bese bangcono, but this time noma sithi siyalahla kuyafana. Balahlekelwa izinto zabo eyisindayo kodwa still umkhumbi washo ubaqoma phansi. Still umkhumbi washo ubaqeda noma into abayithandayo nezinto ebezisinda zingeveli sebeyilahlile. Into kuyenzeka but iBhayibheli lithi ke ingoba befaka uJona ingakho balahlekelwa izinto. Nikhona ke bazalwane ukufaka kwabo uJona o-wrong emkhunjini o-right kwabenza balahlekelwa izinto zabo. Lento yokulahlekelwa babeyithathela bona izinto beyilahla ngaphandle. Ezinye izinto uSathane akayithathi ngisho kuwe uyilahlela wena because of uJona oye wamvumela wahamba nawe eberonke. Ngoba akuwena o-wrong uJona omvumele ukuthi ebekuwe ukuze ulahlele into zakho. Ezinye izinto ey'jotshwa ngoSathane zingahlwe kuwe ngoba uvumele uJona engene emkhunjini wakho. So laba ke babehamba balahlekelwa izinto but still isivunguvungu sangelapheka saqhubeka salwa nabo. Kuthe masilwa nabo isivunguvungu kwasuka the ship master
ushipmaster wasondela sengiyavala bazalwane siyahamba manje wasondela ushipmaster wasondela kubona uNkulunkulu usesebenzile mesondela kuJona unotice ukuthi uJona njengoba kulesivumvumu nje wegift uJona ulele isivumvumu sikhona sisho ubaqeda sizobabulala kodwa unotice ukuthi uJona ulele uvela uqonda kuyeke ukuthi weJona ulala kanjani kunjena kanti wena ubani ungokabani who is your God uthi mefika kuye kushipmaster uthi hayi ndoda awukwazi ukulala sibe sifa kanti wena ubani igama lakho ungokabani uqobo lwakho nikhona bakho but into engithandayo foundation la ukuthi uJona njengoba unesivumvume singanje ulele nikhona bakho lo uJona wazi uNkulunkulu laba bazi aboNkulunkulu babo yena bavuka isivumvumu yalala uverse 1 uthi makabe uNkulunkulu ekhuluma uJona yanyakaza kodwa bavuka isivumvumu yalala nikhona bakholwa isivumvumu savumuza yena walala ngoba awuthi maze baba worried bavusa bathi ulala kanjani kunjena wathi ngimbehape wabahape wathi nyamoyiko yawafa amoyike sivumvumu ngoyiko yawafa sinohlobo lomuta kunjini olumoyike sivumvumu olumoyike imvula olumoyike umoya olumoyike izinto olumoyike ujawafa ati wadala izulu wadala manzi wetadonga uthi moyika yena nidemlanisayo izimo iphakeme ukuthi amesabe izimo amesaba abantu ngesabo yawaba ubana besabayo abanye besaba izimo zabo make waphakama isimo nawe uyaphakama make wanyakaza impilo yakho nawe uyanyakaza kodwa Jehova ufuna abaJona abazothi kutatazelwa kodwa asesabi yile mnyakazisana wena unyakazisa nithi baba makhuluma uNkulunkulu wanyakaza mama avuka isivumvumu walala ulaliswa yini ulaliswa ukuthi isivumvumu uyazi ukuthi asinamandla mawufunda ivesi yazi ukuthi lithi ngumhebhe wamahebhe lithi ngiyamoyika uYehova owenze amanzi amesaba amanzi ngoyeka lo owenze amanzi utshela abantu abakhohlwa uNkulunkulu bamanzi uthi akunandaba namanzi akunandaba noNkulunkulu bamanzi uthi ngingumhebhe wamahebhe I know myself yazi understand mna ukuthi ngoyeko yawafa problem yabo ukuthi wenza izinto ayishiwo imeko make wakhuluma imeko uyanyakaza make wakhuluma imeko uyanyakaza make wakhuluma uNkulunkulu uyathula noma ngathona indoda ngiroma kodwa ngamhlonipha uJona yazi why ngimhlonipha uJona ukuthi believe uJesu ushumayele ngaye futhi umethi lokathawa futhi we are praying now. Contextualization. Oh. Ati betuiso uNkulunkulu. Kusiyathandaza manje. Abanye Phinda futhi. wathi ngihebhe. 12:40. ngokuba njengalokho uJona wayesesiswini somkhombo Kuyafakazwa ngaye. Kuba
izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Kanjalo-ke nendodana yomuntu iyakuba sebuthunjini bomhlaba izinsuku ezintathu nobusuku obuthathu. Niyezwa manxele bami ukuthi kahle kahle le i-prototype le uyisithunzela sikaKristu kusho yena. Nikhona nibazalwane njengoba le nto ebiyenzeka kuJona ifana ncamashi lento ebiyenzeka kuJesu. Ngithi mabona angithi uJona ke kwenzeka lithi iBhayibheli uJona uma ngabe ezophoswa ngaphandle akaphoswanga against his will. uJona bezophoswa ngaphandle wayivumela wathi ukuze nisinde mina akube yini engiphoswa ngaphandle ukuze mina for your sake ukuze mina niphile akube yini engifayo ukuze mina nemukela ukuphila mina bese niyafika la niyakhona ukuze uhambo lenu lube yimpumelelo akube mina engifayo umkhuba ukugibela phezu kwami bengiphonse ngaphandle ngidliwe zilwane zamanzi akophi igazi lami ngaphandle bese mina niyafika la niyakhona. What does that mean? But okay. The shipmaster was for Allah in Nazor. What are you getting there? What in your sacrifice away? Shipmaster, irresponsibility yake. What is inside? So what do you want to figure prepared? Again, umuntu or sacrifice of shipmaster. We are the Mishumavuma when you post on the back. God will never form shipmaster or irresponsibility yake. Ukuthi enziqiniseko sokuthi wonke umuntu okunomkhumbi uyafika la niwakhona. But this time uJona methi akube yimi engiphosa ngaphandle as a solution yokuphila kwenu. What shipmaster ngiyavuma hayi mnikela nawe kufe wena for the first time uzwa shipmaster efuna ukuthi kufe umuntu akushino nitwa uye ethi ngiyavuma ukuthi kufe wena ufadisiwe nabanye abantu kunento yehova ishelayo. uJona akayiphosanga emkhunjini ngaphandle komkhulu wathathwa ngabantu. Oh God, wathathwa ngabantu abakhonza abanye uNkulunkulu. Wathathwa ama-Gentiles, wathathwa abantu abakhonza abanye uNkulunkulu bamanga bamphosa ngaphandle. uJesu washawa waba yifu phambi kwabagudi bayo, washawa umzimba wakhe noma nethuba lokuyijika imeko wangayijika what I have to die ukuze laba bephile. Wabulawa waphopoza igazi but still wangasho ukuthi qoleleni ngiphile what I have to die. What for your sake kill me ukuze uphile kill me. Laba bantu wayebaphilisa uJesu bona wamele bembulala ukuze bephile. Ama-Gentiles ambulala. uJona wakhishwa ama-Gentiles noma bekhonza uNkulunkulu abahlukene. Ukusukuma kaShipmaster eye kuJona ezothi vuka uthandaze uNkulunkulu wakho kwakuyisayini yokuthi njengamanje bonke uNkulunkulu abagcwele asebehlulekile. So now we need your God, not you. Your God. So wake up. Bese kufuza uNkulunkulu wakho. Ngoba ngobulala nje uNkulunkulu.
lensizwa yathola few minutes okushumayela. Mathiwa imbali yathola iminute yokushumayela. Yathi mina ngingumhebheri. Umhebheri isizwe esikhethekileyo sikaJehova. Isizwe sakwa-Israyeli esikhethiwe, the chosen generation, the chosen nation. What angifani abanye, I'm chosen, selected and anointed. Wathi ngingumhebheri wamahebheri, ngiyamoyika Yehova. Amoyika ukufa njengani, amoyika ukuvuna njengani, amoyika isivunguvungu njengani, ngoyiko Yehova. Ukulungisa abadlali, elungise ekhipha abantu, kuphuma abantu abazokoyika uNkulunkulu, kuphuma abantu benhliziyo kaNkulunkulu, abesaba uNkulunkulu abadlula izinto, abesaba uNkulunkulu abadlula abantu, abangenamahloni ngaye. Nje ngayo usaba kakhulu abantu abadlula uNkulunkulu. Abantu mabeke bathi wana abantu baleka kakhulu. Abantu besathi ukuhlethwa. Abantu besaba ukulimala. Abantu besaba ukwenziwa lapho. Abantu besaba isivunguvungu, abantu besaba indlala. Abantu besaba ukweswela. Basaba into eningi, ziningi izinto ezisesabayo ezisenza senze izinto eyi-opposite ando yakho. Because ufile yokuthi ngenxa isimo engibhekene naso ngizokwenza ukuthi, but angesabi isimo, ngesabi Yehova. Ubani omesabayo wena namhlanje? Kuningi kwenzekile in your life, ziningi imvunguvungu zifika, usamesaba uNkulunkulu. Phelele lento wesaba uNkulunkulu kubantu, abantu baphelele ukumesaba. UJona uthi ngiyameyika uNkulunkulu, kodwa noma ngangiphosa la ngesaba. Yena emesabayo yilo ophethe izulu, ophethe ulwandle, ophethe umkhumbi, ophethe imvula, ophethe isivunguvungu, umnikazi womoya wonke. Yika yena. Izinto zesabayo, you're wasting your time. Yesaba uJehova. Umuntu bengasesaba uNkulunkulu uyinkosi. Akayona kuphela inkosi kubantu, uyinkosi nakuye. Ngoba ngasamesaba uNkulunkulu. Uyathusa ukuhamba endleleni ongasamesabi. Ingayibhe lesibazana uJona ukuthi uJona kahle kahle ngithi uJona uyazazi futhi uyamazi. Zazi bese uyamazi. Ungagcini uzazi kakhulu bese ungamazi yena. Kuyinkinga ukuzazi. Ukuzazi kuyasabisa. Bese ulahlekelwe umazi. Kodwa uyabavezela ukuthi hayi mina ngingumhebheri wamahebheri. Bese yathi full stop. Bathi ngiyameyika uYehova. Into engiyisaba iyodwa ngoba ngigcwele kulomkhulu, ngoyika uYehova. Ngoba yena wenze konke kwaba khona. Lento elikhonzayo uyenzile, lento elikhalelayo uyenzile, lento elisabayo uyenzile. Ngoyika yena ke mina. Siningi izinto odlule kuzo, but zonke izinto odlule kuzo, indlela ozesaba ngayo akuwalete. Ubani omesabayo kunesimo udlula kuso manje, simo obhekene naso njengamanje. Mina ngizokuqinisa uhambo oluhambayo, uhambo lukaJona lwafana nohambo lukaJesu. Onke babe nemishini phambi kwabo. Umuntu onemishini udlula kwistorm. Umuntu onemishini phambi kwakhe bamqula bemphose ngaphandle. Dlule ezandleni zama-Gentiles. Abantu abanesihluku, they will touch you. Abantu abanesihluku bazobamba bangamazi uNkulunkulu ngenxa yemishini phambi kwakho. Imishini ikwenza ukuthi kube khona isikhathi lakhona udlula khona ku-3 days ongawu-understand, whereby inyama yakho ingamove. Ubona impilo yakho ngathi kumnyama and there's no direction in your life. Kanti uNkulunkulu usaqhubeka necebo, likudlulisa enhlanzini, likhiphele kwicebo.
ayiqali lento uNkulunkulu ukuthi ethathe umuntu amthathe amfihle enhlanzini for 3 days. Number 3 usho ubuthathu bukaNkulunkulu. Ebuthathweni bukaNkulunkulu umuntu akabi namandla, umuntu usuke ethule ungathi akekho. Izulu take over where you cannot breathe, where you cannot move, where you cannot see the direction. Ungabona la ubheka khona, kanti God is in control. The entire ubuthathu bezulu sebo in control. Amazulu akhe ababewe nokuthi uphefumule. You don't understand ukuthi uphefumula kanjani inside the belly of the fish. You can still breathe inside the fish. No matter your person, no matter you are breathing, and the children you have to beg a corner. We are not in Sululisima corner. You should not feel something. We feel 3 days. Battles of Sugama corner. We are delivered by the thunder, by the thunder, by the cleaner, by the laughter. We are delivered by the corner. The devil is alive. Satan and our mantra. Gotta feel me clever. Gotta feel me clever. Gotta feel me clever. Abantu abanenhliziyo ezimbi begibele kuwe, abantu abangama-Gentiles begibele kuwe, but still uhambo luyaqhubeka uyakhona. Abathakathi bake bazama indlela yakho yanzima, indlela yakho yanyukela, but still you are going there. Angibheki mina ukuthi right now awazi ukuthi uphefumule kanjani. Now phoswe khona njengamanje, you can't breathe, you can't see direction awuyiboni. Awazi noma kuyayeka phambili, awazi noma uyaphambili noma usiyoza. Ubone ngathi kuphela. uJona wayeyiposition lakho nengazazi ukuthi mase siswini ubhekephi. Wayengazazi ukuthi usayani lapha okuyiwa khona. Wayengazi ukuthi uyeNineve. Umuntu owayazi ukuthi uyeNineve isituation yakhe noNkulunkulu wakhe. Uyazi ngithi ukuthi kuyenzeka isimo sakho sikwazi kangcono. Sazi kangcono ngohambo lwakho kunawo. Isimo sakho kube sona sazi kangcono ngohambo kwedlula wena. Ingakho uJona lithi iBhayibheli wathi uma efika esithuleni seclass, hey babotho ayisengigwenyiwe sekuyaphela ngapha angithandaze. Ufika wathandaza. Uthe uma ethandaza, ethandaza ethi uNkulunkulu umlekelele. iBhayibheli lithi uma eqeda ukuthandaza uNkulunkulu wayithulela. Amphendulanga. Waphendula, wakhuluma nenhlanzi, wakhuluma noJona. Angithi uJona kwisigaba lakho engakwazi ukukhuluma, engakwazi ukubona, engasazi ukuthi kuphi, engakwazi ukumuva. Umuntu make leso sigaba akwazi ngisho ukuzwa. Ingakho uNkulunkulu ekhuluma nesimo othi manaka Jona ngiyakuzwa umthandazo wakho kodwa ngisiphendula wena uzophendula inhlanzi. Wakhuluma nenhlanzi wathi wenhlanzi asenze nje sisemsebenzini lento dithandazile manje. Sesebenza ke manje. Ngifuna ukuthatha lo ungamhlafuni, ungambulali. Uzosutha okwamanje. Uhambe ibanga. Mase ufika lapha usebeni endaweni yomileyo bese uyaphalaza. Okwamanje uzosutha okwesikhashana. But imili yakho namhlanje ungayihlafuni. Wenza agreement nenhlanzi ukuthi wenhlanzi namhlanje uzohlanga ngendlela ehlukile ngoba uthola imili ehlukile. Le mili oyitholile kufanele ingene kuyiphila futhi iphinde iphume iphila. Fanele iphefumule kuwe. Fanele iphile isingaphakathi. Wena uzokusuthi kodwa yona izokuphila. Wathi uNkulunkulu I assure you inhlanzi uzosutha. But imili yakho is different. Ngoba imili yakho isafuna ukuyisebenzisa. Ngidinga iphila. Ufuna uthathe lo uhambe.
noma sesiswini no mhlambe yadla inhlanzi aqeda yaphuza amanzi ushayise intwala suthi 3 days asikhuluma ngawo sesiswini yo senhlanzi wathi ufuna usuthe uzosutha for 3 days mama ususuthe ufuna uhambe uyophumulela ngaseninive uthe efika ngaseninive inhlanzi washo ukuthi usephushwa yizwi akaphushwa nayindlala usuthu ufidiwe uthunyiwe uNkulunkulu uyakwazi ukufida nje imeko yakhe ifide ngawe ithiki imeko yakho ngawe ngenxa yokuthi isigaba obekuso the man was ready to die the man was ready to die but now into umuntu akesabele umuntu he's ready to die kodwa manje uNkulunkulu usebenzile okay umama okay vela akasabi it's fine uyiphosile lapha usho yena wathi hey ngiphosele mina ngiyifele kubekayo khathele na uNkulunkulu siyosifela isigaba usukhathele kade ifaka izinganza yenze ukuthi isigaba la ufuna ukhathele masiba realistic kuyafika nami kuyafika realistic khathele yini usifika ukuthi usenyameni awukabi uboya usesenyameni inyama oyisebenzisa ukuyenza icomplain ukwenza lento oyenzisayo I understand ukuthi why abanye beloveka kumnandi kangaka wenkhetho ukuze konzwe kubani I understand njengamanje ayizwe iyacomplain ithi ngathi bengiyapi umoya kodwa uthi ngela ebekumele bekhona kunempi ekhona phakathi kamoya nespirit uNkulunkulu wasenhlanzi uthathe umsombululo uzangabantu why uNkulunkulu esebenzisa situation ukuthi wayesebenzwa esebenzisa situation kule single gift ngisho uship master angeke khiphe kuso ngisho ubiyela angeke khiphe kuso oyokhishwa circumstance ikufundisa ikusa na uNkulunkulu afuna ukuthi ufike khona ngoba yikho umuntu akekho umuntu osenyameni ozokwazi ukukhuluma isense ngaphezu kwezwi kaNkulunkulu elikhulumile eqaleni uma kuhlulekele yazo ukukhuluma eqaleni ship master bese ngenayo ship master ubiyela ebandleni haleluya amen kunezinto ship master ngeke sakusiza ngazo so leke nokuthi manje uNkulunkulu enza lento afuna ukuyenza ngawe enganegotiate nawe bese wathi uNkulunkulu yazi noma ngicabanga bemithi kanjani ngoba sikule hlanzi ubuzonqaba ngisho khona ehlathini manje intenze ukuthi kungabe awusakhulumi wena ayiseke conversation ukhuluma nezimo ulawula yizo kuhlala uthi lesisimo siqoqe sikuse ngapha uthi lesinye sikududule sikuse ngaphambili yizimo ezikuzala uNkulunkulu akufuna khona uzwa zona kuphela angithi kanti umthandazo why kanti umthandazo ukuthi ayikho into thandaza amnathi bawugula thandaza ubaba noyisindiso bawugulelwa thandaza kakhulu mangekho lutho olwenzekayo awuthandaza isimo phakamani bazalwane simeleke